umuntu omusha ongekho la eMbonamba ngazi ukuthi sizothuke phi. Ivangeli lokudumisa Christian Church lihlangene lonke la eMbonamba. Yaqhubeka inkonzo yabantu abasha iyavutha, kushitho moya, ziyachwechwa, kwenzakala into eziningi. Kuningi okwenzakalayo la ngoba siqhubeka nohlelo la namhlanje. Iqalile inkonzo ekseni evutha ngomlilo namandla yeza ntambama ngo8 uzungaphuthelwa. Kusasa ekseni sikhona ngo11 Sunday siyayivala iconference. Kube khona uNkulunkulu akubusise. Amen. Umfundisi Hlongwane la sila kaMbonambi edolobheni lakhona kwi-hall yakhona la kubuthane khona abantu abasha ngaphansi kwevangeli lokudumisa wonke ama-branch akhona athintekayo evangeli lokudumisa. Konakele kakhulu ke namhlanje zihlobo zami lana simamele khona kubuthane khona abantu abasha bazohlangana bazophekana bazololana. Sizosho nje into eyodwa ukuthi abangathula abantu abasha. Ziningi izinto ke ezibacindezela abantu abasha kodwa kulomhlangano lo ila khona bezokwazi ukuba baziqonde khona baziqonde ukuthi emzimbeni kaKristo bayini. Ila khona bezohlangana khona bezonikwa amandla okuqonda ukuthi bangobani uNkulunkulu. Nkosi yomusa benana nibusise. Amen. Kubalekile mawumuntu omusha uzazi ukuthi ufuna. Don't settle for less. But it's important as a young person to know what you want. Baningi abantu abasitakile empilweni abanama depression abanani because bahlale environment abayibonayo ukuthi ngeyisabasiza ndawo. Ndodana yami umizoni zikiyenga ungavumi. Tshelo seqongo thana ungavumi. Awu Nkosi yami kunzima ukukholwa komuntu. Uyabona nje ngoba nilana ingane zami bona nabantu abasemaphathini kunabantu abanenhlelo ezithile khona abasemabhishi kaDesh umfundisi kukhona abashaya amasavana ama-brutal food angifune kushumayela ngizothi umizoni zikuyenga ungavumi. Igama lami nguNingwa kaMthetho oyichairperson yase-youth evangelini lokudumisa. Namhlanje umhla ka-27 kuJuni 2026 la bekuhlangene khona abantu abasha bezogubha usuku lwabantu abasha la besikhuthaza khona abantu abasha. Isession yasekuseni ibikhuluma ngokuthi abazalwane beqondiswe kwezokuyiphatha kahle bephila ubungcwele. Besineyihambeli zethu ke bezikhona ebebakhuthaza futhi ukuthi akukhona kuphela ukuthi ungaya kuyosebenza kumlungu kodwa ungakwazi ukuyiqalela ibhizinisi. Besinabantu abanjalo kube abantu abebesikhulisa ngokuthi besifundise ngokuthi uma umuntu omusha kumele uyiphathe kanjani. Bekuyilokho nje bazalwane besikhuthazwa kukho ukuthi abantu abasha kumele be-encourage ukuthi bahlale besenkosini ngaso sonke isikhathi ngoba uNkulunkulu uyasiza ngeqiniso. Amen.